Asikubingelele sikwamukele ohlelweni lethu lumnandi kakhulu masithi khona ezikabhoqo wel studio lapho khona sikwethulela abaculi bakhe abahlabahlosile nabanohlonzo sikwethulela inkakha sikwethulela ingwazi namhlanje ke ngikuphathele ingqalabutho ngikuphathele insizwa esimkantshubomvu masikhuluma ngomculo kaMaskandi usomnandi wesabeka njengekhekhle inyosi wethu abakwazi ngoba wethu amavisitor ngeshumi noponi isikhala sentombe eqoma kabi awu bafowethu kwathi ngithi umfoko number 4 impahla omlungu idulile yabiza 24 shele la usuka amadoda igcokama mfowethu into enesinono into enesoka amadoda suka ayigoogle nto ake ngikubingelele mfoka langa bese ngicela nje ukuthi ukusindlalele ukuthi masikhuluma ngosomnandi sikhuluma ngobani ngizothanda ukuthi sithi kubuyele emuva kancane ukuthi isuka phi lento yomculo kaMaskandi nosomnandi la iqala khona uthando lwayo size siyibone ngoba sesiyibona la sesikhona manje kuma 2025 isimnandi kangaka ithakasela Angibingelele kwezikabhoqo ngikubingelele eMondisi eJobe kaMantshali imthalo wensimba ibeke ekhanda ngoba ethi amagwala aza kuyibalekela ngikubingelele wena kaMaphitha ngikubingelele eMondisi awu Nkosi yami ngithi cha ngiyathobeka ngibonga ithuba nami ngowasemlindeni ngoshiya abantu kuba namhlanje ungikhiphele eshashalazini lokuba ngibe kule ngosi ngiyababingelela nababukeli bonke ngithi cha igama lami mina nguthokozani ngumphesheya ngumasokadlani ngunqomondo mina ngumqoqo mina ngumqoqo edleminye imqoqo mina ngunhlonipho mina ngudelicious mina ngusomlekeri ungakhetha ozwana nakho emagameni esengiwabalile ngiyabonga kakhulu akekho ongazange ngiqambe umama ubaba ugogo umkhulu ahlanganisa bonke abazali bami nezimpande zami lamagama ngazalelwa lapha emahlabathini esigodini sasengqunyaneni ezanquma kabili njengamanje kodwa ngilapha kwagqikazi kwandoda kayihlekwa bese eshingane kwelabantwana ngiphinde ngibe lapha ngale kancane kwasho ukuthandayo ngoba ikhaya lika baba mkhulu khona kwamabasi khona kwamanqulunga uyinsizwe enesoka kakhulu edlalisa amagama iwabeka kahle kamnandi uzwakala ngisho engomeni zakho zinobuchule ngifuna ukuthi sazi ukuthi lento kaMaskandi nawe isukaphi ngifuna sithola umnyombo wayo ukhule nayo ngifuna ke sihambe nanje ukuthi usilandisa kancane njoba sengishilo ukuthi mfoka Sithole ngikhulela lapha noma ngizalelwa emahlabathini engqonyaneni kuthiwa ke impilo ibe buthakathaka nje imbalwa iminyaka imbalwa ngama 70s mangifika emhlabeni ngase ngithathwa ngayofihlwa ekhaya komama emaswazini kwaShabalala kodwa ngolika Mavuso kosithoba silithuli singabancwabe somlandakazi lapha phela okhukho kwaTolo omnyama ngafihlwa khona njengenkosi ngoba inkosi ayikhulele ekhaya ibe kwenye indawo kodwa mina nginkosi kodwa ngomkhuhlane ongixakile ngasuswa kwalanga ngayobekwa kwaShabalala ekhaya komama mangiqala ngivula amehlo lapha ngisekhaya komama ke kunomkhulu lapha uMathanga W Fenisi uDibhokisi iphuza igwebu awu sizwe zaluma leyo uShabalala yayisho ngesise esingaka umkhaba yayifaka iblue elibanjwa ngama Chris Band yesutha igibela amahashi ingalambile ayihlaba inkomo entathu ukuya phezulu leya ndoda engakhulela phansi kwayo ngiyibona ngibuka nomalume ifuyile inhle esibayeni kuphambana uphondo kuhle kuchitheka amasi indlala ibizwa ngonina lapha ekhaya komama kwaShabalala zibuya inhlazane le ndoda kuyagaywa la nogogo ogogo bami bathathu umdala uMamntungwa owesibili uMathuso owesithathu uMangema bagaya umcaba akukho kumnandi kudelile lapha na wawungangibuzi nami ngangisipaquzana bonakala phela ngane ngingane endodakazi ingane kaKhomsile uma ongizalayo ngiphethwe kahle le ndoda mayigayileke uShabalala makugayiwe la kugaye ogogo amakhosikazi ayo kuba mnandi kufika amakhehle endawo namadoda kuphuzwe kube mnandi bese kuyacoshulwa kwakukhona lento ekuthiwa umcoshulo ingoma yabantu abadalwa emakhehle ingoma njengadluli kimi esasiyixushula nomkhulu njengamanje ehlala ifika njalo yayithi yawukhipha amankonyane siwabone wena uyazazi indaba wemkhwenyana ukhipha zonke
sicoshula ke nomkhulu wami nalamadoda kuze kubuye kuthiwa nguMankonyane ngoba wayengibiza ngibekela eduze mase kuxoshula uShabalala. Kusekudlala amadoda amadala kudlala ingwevu. Yebo, ngiqonda ukuthi lento ke yokuhlabelela kwami isuka kwaShabalala. Mase ngibuyela futhi lapha ekhaya ubaba lapha na umpahla umlungu idulile ngoba yabiza fosheleni ugobho lagobho wabamba umama wayekumalokazana usazi la kwabo insizwe engizalayo unumber 4 umsakazo ubaba wayedlala inkosini kunjani ya yona instrument ayidlala wayidlala inkosini nobugagu ke ngakhula lento ngiyithanda iphila kumina Uyibuka lento yenzeka. ngathini lento ye-entertainment mfoka Sithole mina yayiphila kumina ngoba kusukela ngiseyumfana wembuzi ngithanda nebhola lana into yami inokucula into yami inobusakazi into yami ithakujatshule ngifavor Kaizer Chiefs ngiqale ngithande mhlambe ngo1977 ngineskimi engakubophelela sona njengamanje cishe so 1978 kuya ku79 lapha iChiefs ayibophele khona ugoalkeeper wayo uPeter Balak ibophele unumber 2 Ryder Mfokeng number 3 Nick Sekwane number 4 Bully Hook number 5 uJinglis Perele unumber 6 kwaku Sylvester Kule number 7 kube uWaka Waka Dikwebe number 8 kube uMalombo Lishaba unumber 9 kube uKenneth Dawose Mhutshwa number 10 Ace Ntsolenge number 11 Teenage Dladla uyabona so mangilapha ngilanga ngithola nje ngiqephuza ibhola nje silalela umsakazo wayidumile uNkosi Radebe lento khona kodwa ngiyahlabelela ngithanda kakhulu lo mculo womgcwabanyawo iyona mculo wami ke loyo namanje mawungithola emotweni ngenzani wona mculo ongibusisayo engulalela kakhulu lo mculo ombhaqanga ngiyahlabelela ke mangikhula ke njengoba sikhulele emakhaya bekuthi mako Christmas sithengelwe impahla ezinhle sibe bahle sihambe singena umuzi nomuzi ngakithi ngalolo sike likhethekile siyahlabelela siyagida uyabona ngaze ngabe kuyigoso ngimncane kushodwa sididinga senkehli yadiza impunyelo kubonakala ubugagu kubonakala lo bugagu bambe lo obukumina ngaleso sikhathi yebo obakhelayo elokhu ikhule ngigidisa futhi kwesinye isikhathi sengigidisa ngisho obhuti kimi abadala abayizingqwele ngoba balandela lo bugagu bayangihasha mase befuna ngisho kusho sidinga senkehli bese ngisho ke bese kuyagidwa ke kube mnandi yakhula lento nami ke ayangasuka lento ngizongena ebujongweni nje bokuqala nokushela nokwenzani ngiphethwe ilento wangena umculo ngiyawuthanda ngizohlatshelwa imbuzi ngo1988 kuthiwa ngizoqala ukufuna amatohe egoli ngizofikela eSoweto ehostel eNicefield ngafikela eNicefield mina ngahlala khona mangifika eNicefield ngiyafisa ukwazi ukuthi abantu abaculayo bangaphi kodwa safikela emthethweni ke uhlala nobaba la nobhuti abantu abadala uzobe uyofuna abaculo ubani ngoba wazini ngegoli uphethwe la into yakhe igcina kuwe ufele nayo phakathi ngizama amatoho nje kuyazanywa kwenziwani kodwa mina ngineqiniso ukuthi mdlanje kwakuhangakhuleka ngendlela encane ngiyabafuna abaculi laba ngakhona uyabona ngenhlanhla ke kanti kunomalume lapho uMusa Shabalala owayevele ephila neqembu elicula umgcobanyawo ekuthiwa yinkunzi usigeke Gudluka Mawuthanda ozalwa naye uma lapha kwaShabalala uyeke wangisiza umalume wangenzisa amademo ngakwazi ukuya koIshmael uIshi wabangani owayedlala ama keyboard ngenza idemo yokuqala esibili ngazoyenza la kuGP Street kwakune studio sikaMdavu sama demo kwakusebenza khona uRay Mavundla esibili ngayenza khona kanti ngenhlanhla umalume uzohlangana nomunye umlungu waseGreece abadujemi kanti lo mlungu unembadlambadla yesound eseRandburg sa recorda ke ngo94 ialbum yokuqala yayiproducewa uyu malume wami lo malume wenza umbhaqanga umgcobanya wakhe mina ngenza le yami kaMaskandi uThokozani noma Fikizolo yaqala lapho ke lento yezwakala lento ingakafiki lapho ngihamba nomunye uMaskandi waseMelmoth abathi ushintsha nsele sahamba ama shows kwezwakala ekhaya ukuthi ngihambe noMaskandi ngayocula kwathi abangiqede ekhaya kwathi ucula kwani lokho ufuna ukucula ubhunguka ulahle ungabi namuzi abantu abaculayo babhunguka ngathethiswa ngabekwa kwagogo engazibona ikhono lami lilimala into eyangisiza ukuthi ngiphunyule ngavele ngathi hayi kulungile angehlisa umoya ngaba yijongo kakhulu
ngashela kakhulu ngenza okwenziwayo endaweni komsizwa kodwa ngimile ukuphusha lo mshikashika wami ufuna ukubagculisa enhlizweni ufuna ukubagculisa usaqondile kulokho nakho-ke Job abakufisayo uma Nakho-ke. uzalwa Yebo. uyinsizwe ekhaya Yebo ngaba wina kanjalo abazali bami mina babengawufuni umculo ngisho udadewethu uhlengiwe ngimelamayo kwathi uzosiphoxa ukucula kwani nje khona lokho ufuna uba yibhunguka namhlanje kungibona namanje ikhaya ngilithanda ukubhubha ngoba nginesazelo esithi lento ekhaya babengayifuni manje kufanele ngihambe ngokucophelela njalo zangivuma ke izinto ebhongweni ngashaya nentombi ngoba cha manje nje amaduku obala nje kushameshame kubheka umculo nolanga impela nje ngishaya amaduku ngishaya intombi ngiqonyo nginesoka ngithandwa abantu ngisho emahostela ngibhalela insizwe incwadi ngoba amagama ami ayayithi ukuhluka ehla kamnandi ngiyibuze futhi insizwa masisobhala ukuthi ngifuna ukwazi ngisho ithawula lesisheli sakho mawusibamba nje ke kuvela ithawula elinjani ngisho ngaphansi ngoba ngifuna sikhulume ngento la ireality engesothi masithi wothi makuukuthi ithawule nje ihleke intombi iqonda ifunda incwadi kanti yembethe leli thawula noma inkamfu leli thawula izoqonda nake inkulumo ngoba ukhuluma ngento yaziyo ngangiba nezinto ezinjalo ethi umuntu mase ishayela intombi athi ithi intombi cha wawubhala incwadi kodwa khona embili noma entathu lezi zasuke ebhalwa yimi afice zifihlwe emva kwekapa noma emva kothingo ngale endlini kuthiwa lezi kodwa izazimawala uthi umuntu abuye ezongixoxela ngakhula ngiyinsizwa ke ethanda isoka nento ezinhle angisuye umuntu wento ezimbi isizathu ubaba ongizalayo wangishiya ngo1990 kodwa ulimi likababa ngiyalwazi kimi lwaluthi mawuyinsizwa ushela intombi mawuyinsizwa ugida ingoma ubaba akaze ngitshele okwesithathu namanje mangisenkingene ehlothula umoya ngihlala ngibamba umhlangano wami ngedwa ngithi kambe number 4 wathini kumina mawuyinsizwa ugida ingoma okwesithathu baba akakufakanga okunye ngikwazi kungisizile noma ngihlangana nenxushunxusho ethile emsizweni ngivele ngikhumbula ubaba masinyane ukuthi ubaba wayitheni kumina uhambo lakho lube luhle kakhulu lakhoma ukuthi lunabantu basekhaya abakwakhile ngokujulile kakhulu wakhula endimini yomculo ke kaMaskandi wangena ngendlela yokugcina ungena ngayo nakube kwakunzima mawubeka ingqinamba owubhekene nazo nabo bakha kungekho ukuthi bayona ngo94 or 91 ngashaya itshitshi intombi yakwabasi ngithi mase ke nami ngidlala iHazard sengisho ukuthi ngiindicator ngijikela ngapha ngithi ngaganwa belungu mina kwabasi yasazi leso sibongo hayi yazishwaba hayi ke mina ke unkosikazi wami oqala uMabasi uyabona ukuthi ngigana umlungu abantu abazi ayike silapha entingwe enkandla bese siba semahlabathini nakomnyudeni emachonweni uyasithola bangomakhelwane bese ushona nalena ko South Coast Copho Mzimkhulu ayobasi inqwaba zishaya ngama decoration futhi banenhlanga mangishaya litshitshi ke ngase kwashuthi angimile ukushela ngiyibhungu kakhulu ngihlasele ngoba into eyangithunuka ngafana nomuntu mawuthinta uyabona mawushaya inyoka yangafa kunengwexe yangishaya lapha ko92 ngihlulwa enye intombi engangilandela leyo ngwexe yabanzima ngoba uxolo namanje ngiye ngithi idinga icounseling ayidluli namanje emoyeni wami so mangiqeda uMabasa ngithi wangiqoma ngase ngihlulwa ile ntombi yangishisa emva kwalokho ngayimamba ngaqasha intombi yakwanqulunga nentombi yakwahlela ngase uyabona mangiza lapho 92 93 ngilandele lapho ngiyibhungela inzima ngiyageza nginomoya omuhleka ngiyelo umuntu ophiwa ukuzazi ngoba ngiyazazi izinto ezisidini entombini nakumuntu nje uyabona mawufuna uba isicefe nje oveza ukuba mkhulu kubantu ayilapho uzoyithela kubantu cha ngaphiwa into enhle ngifana nobaba ngilele phansi noma nginento enhle kuyefana nje umuntu ngiyamazi nginesmile
intombi sidinga umuntu oqaqekile okhulumayo ngiyileyo nto ngisho ngifice ezanga khona ngiba yilowo muntu nje so kwathi ngo94 ngashaya le kwaNgqulunga ngayishaya kolesine kwawulesihlanu umgqibelo isonto umsombuluko lesibili ngolesithathu ngeviki elizayo ngayishaya kwahlela amaviki elandelana uyangizwani ngithi ngase ngiyimamba ngoba ngicasulwe le ntombi yangehlula ukusuka lapho ngiqonywe lezi zintombi kanti ngicabanga ukuthi mangingaphosisi kwa ialbum yayizophuma ngoSeptember mangingaphosisi yokuqala 94 mangiqeda ukushaya intombi album yokuqala bathi bethe ekhaya bathothi ngigida ingoma ngenza konke ngiyaqonywa uma uyembatha uyembese kodwa phela makuzelwe insizwe ekhaya funeka umama ehlale yikazela amatshali funeka umama ama-trays indishi la intombi zizokwaba ngoba ikhaya ulisebenzela ngesoka ama uyinsizwa uyabona uma wakhe ngalokho asebenza ukuyokikiza emzini yabantu engathi uqashiwe ukuthi ayokikiza naye kufuneka ukikizwe la ekhaya ithina esikhanda oma bethu babizwe ngabathakathi endaweni ngoba ngesikhathi uma esediniwe kulokho ayojabulisa amanye amakhosikazi naye ezela insizwa ezakhe zibe zihubha na ish nalabafana leyo nto ihambe naye uma akhathale funeka naye aye kibo nabanye omama beze kuwe ngoba naye uzela insizwa uyabona into ekufanele ngitshela ababhemu awuma wakhe akasusebenza umsebenzi ohambe yobongela abantu naye akazobongelwa njengomama uzela intombi nensizwa yonke lento iyefana ayikho into emnandi ukuthi mawuyinsizwa kuhlanganwe ngegama lakho kamnandi ungahlanganisa abantu ngokufa ngesililo wokuhlanganisa abantu ngobumnandi endaweni kuthiwa kujatshulwa kuthiwa ayi cha umfoka bani sidlule kulawo magabelo usibona nje bathi bethi kuphuma ialbum hawu ayikwashuda ayikho into abazongixeka ngayo ngathi ukunyamalala ke ngenkinga zomculo ngabuya ngathola ideal ngo97 kuDisember sa recorda saqeda ialbum yaphuma ngo98 impunyela sekuyialbum yesibili ayike ukusuka lapho kwimpunyela angibange ngisahlehlele emuva ngayibamba njalo ke ngaya phambili awukho unyaka wakwangeqa kuze kube namanje njoba ngikhuluma nawe Mondise ngaba nealbum unyaka nonyaka kwasho ukuthi phela ngilapha na kwaMlungu noma imarketing angivumi kahle ngoba ngitholi nokwenza ama promotion ngoba ngisaba nje uMlungu kwaze kwathi ngo2003 ayilapha ngahlukana khona noMlungu ngathi uNkulunkulu ngisacela ukubuka ikhono lami makuyilona ke ngibhekane nalo makungeyilo ngicela unginikeze kuyilona lona umkhuleko wami nje wawusho njalo ngoba angikakhohlwa ngithe 94 ialbum yokuqala izindaba ngabuya 98 ngathi impunyela ngathi 99 impucuko ngathi 2000 ibiliboco ngathi 2001 imiyalo ngathi impunyela ngayenza eVMP Music ngenza impunyela ngenze impucuko ngenza ibiliboco ngenza imiyalo 4 albums kwase kuthi ngo2002 ngajoina ingane zoma music ngafika ngashaya ama-album amathathu 2002 kuyingane zoma ngashaya i-album ethi Qhunzu Mehlo ngo2000 kade sibona ngo2003 ngathi Sinqanda Mathe ngo2004 ngathi Makabongwe ngaphinde ngadlula kuyingane zoma kamnandi ngase ngiyosebenza neBula Music kuyibula ngafike ngashaya ipen nephepha 2005 kwaqala kwaNtwelezansi kwaqala inkanyezi yokusa yabonakala ngobani ibula yayithe xaxa ngama promotions yayikwazi ukwenzela ama artists ngoba yangifaka emaphepheni onke ngosowe 10 solezwe kwaba nale busy ngibonakala kwezinye indawo ngiqhamuke nje ngiyoshaya ke ngiyopheka nje babeshaya ipromotion laba abantu ngeartist ngibashayela izandla Big Boy Mlangeni insizwe siyalala no Tshepo Nzimande oZuzimuzi izinsizwa mina engasebenza nazo indoda edlula imayithukuthela bebejulile emsebenzini bonke abantu engidlule kibo kusuka kuyiVMP obaba Enoch Nondala noVelaphi Mthimkhulu ngize ngizofika kuyingane zoma komfowethu abafowethu oShobeni Khuzwayo noNdenda kodwa zange sishe namanje sisamile mpo ontshebe omqapheleni Magubane yiba abaphathi bambe ngane zoma abanginika idebhisi yayongibona phi ibula ukuba laba bangisizanga engithi kibo bonke abantu engidlule kibo ngokomculo nengisebenzisane nabo namanje ngiyasalutha namanje ngiyabonga
Hey, ngangiqala ukunominate ngaqokwa kumasama 2005. Mina ngiye Northwest. Mina ngiqoke kumasama ngubani mina? Uzizwa kanjani ngaleso sikhathi? Ngangeke ngincinze mntaka Sithole ngingakholwa ukuthi uye lo Somnandi. Liyasha ipen nephepha lithi hayi masixabene ngcono ayilwe ngepen nephepha ngoba ipen elincane iphepha elincane kodwa umsebenzi walomkhulu. Ngikhuzulaka kubantu lo lesisalikhuza namanje ukuthi ngcono izimpi ziliwe ngamaphepha ngoba wona akhipha igazi. Kuhlalwa phansi nje kuxoxwa yehlulana impi ngithi ngcono impi yephepha ngoba ishaya netafuleni uyabona leyo album yangibrand yangikhanda isithombe esingasuki namanje abantu basakhuluma ngayo yathengisa more than 10,000 ngangiqala kuba nama sales akhula afike lapho izivimbeni insizwe endala emakethe akudluleki bakhona mfowami bakhona okhansela umfowami Mkhize ikhona ingcindezi futhi bevimbe nje hayi bavimbe ngani bavimbe ngetalent elijulile uzizwa wena ukuthi ngiyingane la awutshelwa umuntu uyeza ukuthi umuntu noma release uzuthi ish yini ngisawushalazela ni mic yini khona lokho engakwenzi khona umfutho ongakafiki kodwa ngiyeza 2006 ngathi lishonile ilanga yaphinda yathi yajika ko 19,000 cishe nje yafika ku 25,000 ibe ne gold ngabo kwabonakala ukuthi ngiyakhula 2007 ngathi phuma kimi lakhala ikhanda yathi 25,000 50,000 75,000 yathi 100,000 yaphelela ngale ka 100,000 ya album ethi phuma kimi iyona ke yafika yaqathaza izintwala kwalanga kwasuka yonke into wayibona na uthi ngumuntu iyo futhi engikhatha nezwe eSouth Africa ngoba kufanele sifunde ngesikhathi yebo ngumuntu esigodini sangakithi kunjalo makulunga okunye bonakala okunye futhi uyabona impilo ngeke siyibalekele ufuna uyivumele kuze uzojabula hayi ke 2008 ngathi wawuthini awuphinda amazwi akho wawuthini ngosomnandi wawuthini wena wangibiza ngenja ayayidla amashayina wangibiza ngekati ayalidla besuthu ha hey konakela lakha amagolide lapho ngihlasela nangama DVD ke ngathola ithuba elihle kulama album engani phela lento iphila kimi phela yama DVD ngoba ngumfana mina okhulele endokwini ekhaya ngumfana mina engqunyaneni olitholile ithuba lokhola isigodi mayinikezwe abaphathi ukuthi mangikhuza ngikhuza iviyo mangihlaba phansi ngiguqa ngedolo yimi commander baba kushona phansi ukuthi uyise kabani endaweni ukuthi udume ngani mangabe uyinsizwa lo muntu osuke ehubise enikezwe amandla ngaleyo langa ulalela yena uhlonipha yena mangishaya ngijika ngithi zonke kufanele zizwe mina kusegazini angikubuzi kumuntu angikubuza umuntu ukuthi kwenziwa kanjani ngoba ngikhule ngikubuka lapha enqunyaneni endaweni yakithi enhle nobugagu eyakhulisa mina uyabona konke ngakhula lento ngiyenza manje lento bayibona abantu ku DVD nje hayi ukuthi into engihambe ngeyibuza ukuthi mase kunje umemulo ngiyawazi udwende umsindo zushaya ziklelile zifolile mase kuphela igama eziqomile ngoba zisuke zingabazi abantu abalaba bazobuka umsindo kukhona nabe emzini la qome khona ngeke zikwazi bayingeke imi bewuphondo bakusathula igama kufanele zilinika abafowabo uyabona ngesizulu sakithi kunjalo zigobe abanye abasangizwa hey isizulu sakithi kube kanjalo lento iphila kumina ngathi futhi mina angisezuya ke zizweni kuphi ngifuna abantu ama video yami babona abantu bakithi laba bamagagu nabantu basendaweni abathola ithuba akugcinanga 2009 ngakhuphuka ngenganekwane yambona lo mama bo yeyo ayehlisa ngami kubantu wena uyayibona lensizwe sinjani ayehlisa ngami yambona lo mama ayehlisa ngami namhlanje usenganekwane ayi kwaloku uzalizile bahla umshangana sitting ngapha video ngapha ibula manje isibona indlela sitting ngapha video ngapha 2010 stand family hayi akaze waqoqa khona bonke abaculi
nenza ivideo kwakuqala emlandweni akaze kuphinde kwenzeke uphethe insizwa kuqala kaShafuza uphethe insizwa la kwamayemaye o Elvovo uphethe insizwa oShimora madoda uphethe insizwa ngiphethe oElvovo ngiphethe oMampintsha ngiphethe oTizozo ngiphethe oTira mina uphethe omfowandlovu osimonyo sentombi ngiyangidumale Sithole kubhibhidla ingane ko TikTok ungabuza mina ukuthi ngubani ungibuza ukuthi ngingena kanjani ko top 10 mina uyangazi mina ungabuza uhamba ngemoto emgwaqweni ukuthi umgwaqo ukhonelani kodwa uhamba khona ki umgwaqo kanti ubani okhanda umgwaqo uhamba phi hey uyazi umuntu engazi ngingasasho umuntu owenxele eqambela insizwa eqamba insizwa yakhe ethi ngizela umuntu engazi kufana nokuthi awuboni uyahlupha umlomo ngokungathunukali isizwe ukuba umuntu uyethi mayikhuluma ukuphuma endleleni simbone sethi eshu ngabe inkinga zaziyo bancane kwahamba kwafika isigaba lapho khona esikubona khona ushayisana nezinsizwe eziningi yebo kungesiki ukuthi kuyaliwa yebo kuyadlalwa ngoba kusensizweni phela kufanele kubuye kunceko kunjalo ngifisa ukwazi ukuthi ziningi insizwa onceke nazo kodwa ngifuna siqale ngensizwa umfowamolo yebo ukuthi nazane kanjani nifika kanjani futhi la khona sencinga khona ukuthi hayi ake ngizwe ndoda ukuthi uvika kanjani ngangiqala ukubona emhlabeni umuntu ochopheshe kanje futhi ucokobala kobolo futhi mina nginayo omunye engimbonayo ngikhulume futhi mase ngikhuluma ubuqiniso nokunye ngikuzwayo ngikuzwa kancane akekho umuntu engimuzwa njengaloya muntu bathathu labantu kumina iloya muntu wakwalithuli eThubhe umuzi lithuli iloya muntu wakwamasondo ubaba ekuthiwa David Masondo iloya muntu ekuthiwa uThisha wakwanzuza empangeni komgcobanyawo labantu bobathathu kodwa ke lo wakwalithuli uphambili ngoba vele iphupho lomgcobanyawo wafika walihlwitha uyena wangibizela ngapha kwaMaskandi wayikhanda lento that's why umekhanda yahluka ngobuchule obuthile waseba nento ethi mangimlalele ehlukile engazaye ngizwe emculweni futhi ayikho namanje akekho nayo akekho futhi ozoba nayo lo muntu uma eculela ingoma ukuqalela isiqalo kuhle komuntu ebhala incwadi eze nendaba nephakathi nendawo uyizwa ukuthi sikuvuthonda uyabona ngeke siphethweni kune bathi abafundele khona introduction kube khona ibhodi bethi bekhona ibhodi bekhona conclusion uyabona yonke into uyizwe lo muntu uyizwe ehlabelele ecula ayikho leyo nto noma ngabizwa wonke ama record abaculi besintu kuthiwa silalela ngokulandelana kwengoma ayikho le arrangement ongayifica ifana naloya muntu mawulalela ke ngaba khona nokurobhulalela nesikhathi sokulalela abantu abanazo ngakho phela umuntu uzomthola ethi ubana ngimuzwa akanaso isikhathi ayi manje mawungena isikhathi ayi khona izinto ngeke uyilalela uchamazela engisho ukuthi ke ngakhula lapha kwalithuli cha alukho libangwayo lapha into ekhona ngithanda lesitayela ubhuti uyangizwa ukuthi ngiyanokho eminyaka uyeza ukuthi hey wena mfana akizidlala noma kanjani ngifika lapha 90 mangifika 98 lapha ngifana nomuntu engathi ngishaya ehawini lakhe mangibonga ngathi la shiphodo lomuntu odla yedwa wathi mayibo wathi pha kunganaki wena izwa ubuchule uyezwa bokudlala kweyingqwele ungesiyo kwingqwele wena usewumfanyana kodwa ukhulela ngaphansi kweyingqwele esezi umkantshubovu kuneke ngaphinda ngathi mangibonga ngathi ngizokushaya wena ngoba udlofishi ngoba sakhula sishela intombi khona izinto esasingazidli ngoba phela besifika la Sithole sukhotha nje suphalaza suchatha siwenza konke siwembatha sigquma sifutha siwenza konke manje ke khona izinto esingazidli ngezathi ngoba umsizwa phela bunendlela zabo akabi yona insizwa mawusahamba uchafuza nje noma yini hayi yebo ungabi nasidina kuginqika ithukuthuke ekhaleni njalo nithi mina ngizokushaya ngoba udla ufish nami ngiza namatema kwathiwa ngikuphindisela ngababomo na fish ethinini ngoba ngikwazi ukuthi ulana nje ukhisha ubani uyayizwa inhlanekela wena wabona amakhethwa inkonyane lincela kunina hey ushawe kamnandi hey ubona ukuthi ushawa ngentozana nayo kudlala ngobgagu kamnandi kudlala ngobgagu ushawa ngalento le
othi wena isikhali kuwe iphendula ibe mnandi iphinde idle wena futhi idle wena futhi la wenza ukuthi sifike kungcwekeni sifikiswa ukuthi kune interview lapha na icishe yaba khona ngo2007